as actually I told you ukuthi nganginayo vele crush kuyena ne. Yes. And namanje ngimbuka usangichaza usawuyena lo Sibuye engimaziyo ne. Okay. So angiboni mina nginenkinga ukuthi ngingajola naye. Oh, okay. So actually yena, which means uyena umuntu waba igwala. If kuthiwa wang approach ne ngangengilokho ngishona le nale ngangizoba igirlfriend yakhe ne. Ngeba kufika ngikubeni ukuthi mhlawumbe ngiqoma ubhuti wakhe lo ngikhanda isikorobo njanjani isilima sentombazana. Which means mina ngiyintombi enganangqondo mhlawumbe. Nokuthi okunye ngicabanga mhlawumbe behleli bo2 kanjani angazi nombhuti wakhe uyazi yini ukuthi usengishelile lento ayikhulumayo noma utshela ubhuti wakhe ukuthi uyangithanda angazi. How do I know ukuthi wena ngeke wenze same thing ukuthi mina uzongisebenzisa njengesikorobo angithi, which means into eniyenzayo emndenini wakini leyo ukuthi nizoyuza umuntu emva lokho ngithi uyangibona ukuthi ngiyuza ubhuti wakho then uyabona ukuthi nawe uzophinda ukwazi ukungiyuza uzokwenza same thing applies enzo ubhuti wakho. Uthando leqiniso, uthando lwamanga igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Ungoyankomo sovukazi Mvuleni, intokazi ezala uMamkhize, kanti ke futhi ngumamsebenzi wenkosi. Kanti ke futhi ngokandlela isibongo. Ngiyase kukuningi kakhulu, but ke la sekhona sivakashela ubhuti na kanjani ikhona lento esinhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayibhodle ayikhiphele ngaphandle. Kulowo muntu acelile ukuthi abizelwe yena. So ke asike silalele nje sibe nesineke. Silalele isitori sakho ukuthi ingabe kwenzakalani. Ngiyafisa ke singangena esitorini ukuthi nginikhumbuze ukuthi zikhona izimpande zama-Africa ukuthi khona i-product oyidingayo. Ungasithinta ku-062 219 7748. Sabona kunjani? Yebo ngiyaphila khona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kube nesibongo nala usiwakhona. Igama lami kahle kahle linguSibusiso Zondi. Zondi. Isibongo ndiwawo Nondaba. Ndisuke Eastern Cape. Imaki uthe uSibusiso Zondi isibongo wakaNondaba. Ndisuke Eastern Cape. Umama wami kahle kahle wangapha eKZN. Utata ngwase Eastern Cape. So ukuhlanganisile mothi Sibusiso Zondi. Igama linguSibusiso. Ifani noZondi. Oh, okay. No, sengiyakuzwa. So kukuphi la ukhulele khona wena? Ndikhulele ngapha Eastern Cape. Eastern Cape. Cha ke amabanga phezulu ndiwenzele ngapha ngaseLamontville eRingini. Okay. eKZN. Bekhona abanomdala ekhaya ngaleso sikhathi kade wenza amabanga aphezulu. Ndiye ndakhula no-Aunt Omdala. U-Aunt Omdala. Okay, ama-parents boshiye e-Eastern Cape. Bathi Eastern Cape. Oh, all right. Mhlambe ke ekukhuleni kwakho ungibuyisele emumva nje kancane. Ngifisa ukwazi impilo yakho usakhula ukuthi besenjani isimo ekhaya and yes uchazile ukuthi emabanga aphezulu bosuhlala no-Aunt Omdala but usamncane nje kuze kube imanje mhlambe ngabe eqaleni la wakhula khona sisemncane kakhulu e-Eastern Cape besenjani isimo ekhaya mhlawumbe ngabe abazali bebecaphuna kusale noma bebe afforda noma mhlambe bebentula ndlela thizeni mhlambe if ukuthi uyangizwa ngithini noma bekuyimpilo nje ephakathi nendawo uthi mawucela something kubazali kuthiwa linda inyanga iziphele noma bekuyinto oyithola manje and bekhona bani omdala before uzufike la obuhlala khona usukhuliswa u-Aunt Omdala besenjani isimo before lokho? Ndingatsho kahle kahle wena sisi ukuba isimo ekhaya ndikhule sinzima. Okay. Ngenyani kuba into ezininzi ebendizifuna bendingazifumani. Okay. Kodwa ndiye ndathi kona ndisuza ngapha seKZN ngizaqala izinto bangathi zibangcono. Okay. Ngiyakuzwa. So ke asike sivele singene kulolu daba oze ngalo ngicela nje ungiqale eqaleni. Ngifisa ukwazi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje kwenzakalani. Kahle kahle lapha ndize ngentombi intombi kahle igama layo nguSibahle. Sibahle. Okay. Umabhebhe kahle Okay. uNjomani. Intombi enhle nje. Yes. Le ntombi le ndibene nayo e-high school. I think it was 2022. Okay. Apho besenza khona ugrade 10. Oh, okay.
kwaze kwaqhubeka saya kwaya safunda grade 12. It was 2024. Okay. Lapho-ke ndiye ndacela khona ubhuti wami omdala obesefunda e-university ukuba makancedise nje le ntokazi le esifundweni se-maths Okay. kuba bendibona uba kahle kahle ikusasa layo liqaqambile. Kodwa into khange iphethele nje ukuba bancedisane. Bagqibele sebetshintshelana ngeenamba zomnxeba. How? Umuntu amaze ngawe and then jikijiki sebeshintshisana ngeinamba. Wena bowukuphi ngaleso sikhathi kade be-exchange ama-numbers? Ndingathi kahle kahle ndithi bendingumuntu ebekhona qha bendingumuntu ebengayihoyanga yonto. Okay. But kuthe kuhambeni kwexesha ubhuti wami omdala waye wamithisa intokazi le. Umamhlongo. Umamhlongo. Qha-ke enye into eyona nto endiphatha kubi uba ndiyayazi kahle kahle uba ubhuti wami lona mdala akayithandi le ntokazi. Oyena mntu oyithandayo ndimqha kahle kahle zange into ndiyixelele uba ndiyayithanda ngesimo kahle kahle esokoyika. Yoba umsaba. Yini mhlawumbe ube umuntu onolaka? No. Ibe intombazane nje ephaphileyo. Ethetha kakhulu. Kodwa bekunzima ukuthi umtshele ukuthi uyamthanda. Ndingatsho kanjalo. So mawusubona-ke i-relationship yakhe nobhuti wakho isiqalile ngaleso sikhathi mhlawumbe ngabe umtshelile yini ukuthi uyamthanda and wena wamthanda kuqala noma uvele wathula nje ngazuthi awukho kodwa ububona ukuthi labantu laba bayaqhubeka bayathandana? Ndive ndathula nje kwayinto endiyijonga uba kahle kahle izophelelaphi. Okay. Kodwa ndithe ndisova amazwi aye athethwa ngubhuti wami omdala ndabona kahle kahle uba le ntombi le akayithandi. Wathini kanti? Wathi kahle kahle yena unomntu wakhe ajula naye eyunivesithi aqondene naye straight. Okay. Ingakho-ke ndiye ndabhalela i-love show kuba bendifuna ukuveza indlela enziva ngayo. Okay. Manje ubhuti wakho uma ngabe kutshela ukuthi yena unomuntu athandana naye e-university ube esesho ukuthi akamisele ngempela ngalo wena omthandayo noma bekuyintombi nje abantu abalinganayo nje enhlizweni yakhe? Kahle kahle ubhuti wami ndingamchaza njengomuntu ongahlaliyo emantombazaneni, ngumuntu owatshintsha-tshintsanisayo amantombazane. Ngumuntu nje othi xa ifumene apha bethi adlule angahlali. Okay. Ubhuti wakho sekwamtshela ukuthi uyamthanda uMamhlongo? Hayi, bengingakamxeleli. Akazi lutho? Akazi lutho. Kodwa since yena wadityaniswa ndim nale ntombazane benethemba okanye uba le ntombazane ingasindinika ithuba lokubana ndijole naye okanye ibe khona into esizama ukuyakha. Okay. And awunandaba nokuthi usephuma kubhuti wakho? Hayi, andinangxaki. Benizothandana nje ko-right? Imaki sebenaye umntwana mhlambe usisi uMamhlongo nobhuti wakho? Sebenayo umntwana. Sure. Uyamnakekela kodwa umntwana ubhuti wakho? Hayi, akamnakekeli because umntwana unakekelwa umama. Ubaba omzalayo? Ubaba usekwamtshela kodwa ukuthi uzizwa kanjani wena ngoMamhlongo? Noma ubaba akuyena umuntu oxoxeka kalula ngeindaba zothando nje? Naye bengingamxeleli because ndiyonqina ubana ndimcacisele ngabantu kahle kahle endifisa uba nabo empilweni. Okay. Into endingayibeka kanjalo. Sure. Okay, so uma wena kahle kahle yini odinga ukusizwa ngayo? Ufuna usikwenzeke, ufunani wena? Bendifuna kahle kahle ukuveza indlela enziva ngayo kuMamhlongo. kuMamhlongo. Okay, what if leyo nto leyo izokuqhatha nobhuti wakho ningabe nisabhekana ukuthi uthathe uma wengane yakhe? Angithi uthe banengane ngoba wawu2. What if leyo nto leyo yoba isilonda kubhuti wakho noma kuthiwa uMamhlongo ubengamthandi sisi vele, but mase ebona ukuthi hawu uba4 ufuna ukudlula la nami ngidlule khona, wese sekunomntwana
Ucabanga ukuthi uzozizwa kanjani ubhuti wakho ngalokho? Kodwa ngiqonda uba ingaba ngumuntu ongaphatheka kakubi because vele ebesevele seyicacisele ukuba vele yena akamthandi. So why yena ezothi xa sengiqala seniveza indlela enziva ngayo? Ninjalo nina. Ngiyaxolisa ukufaka lapho kodwa ngicela ungivumele ukuthi ngikufake. Abantu besesebanjalo. Ufika ahlala nomuntu abonise ukuthi akamthandi. Kodwa mase etholwe umuntu azombonisa uthando. Avela azibuyise athi hayibo phela umuntu wami phela lo. Wesi sinengane uma wengane yami phela lo. Ngoba nakho esebona ukuthi usetholwe umunye umuntu ozomthanda okudlula yena. Kodwa ekade ekhona empilweni enza izinto naye angeyazi ayithokoze nethiwa zenziwa kuyena. Ingaphindi ibe enye nje yenkinga leyo cause nami ngeke ngikwazi ukumyeka nje ahambe nje kanjalo. Okay. Cause ngiyamthanda. Ithini ipersonality yakhe uMamhlongo? Umuntu kanjani? Ngamchaza umthini? Nje umuntu othanda ukuthetha. Umuntu nje osoloku ezincumeni, intokazi nje osoloku inoncuma. Okay. Unenhliziyo enhle. Unenhliziyo enhle. Okay. And futhi nalo nethemba lokubana angasamkeli isinqumo sami, kodwa xa engasamkelanga ukusho ukuthi uzofuna ndiqhubeke nje nobomi ngingabheki. Okay. Uyazi ukuthi iningi labantu besifazane lithi noma libona ukuthi alithandwa la, kodwa lihlalele ephuzwini lokuthi ekubekezeleni mhlambe ngelinye ilanga umjidi uyoshintsha. So what if uMamhlongo uthi yes ngiyambona ubhuti wakhe uthi angithandi, ngiyabona indlela enza ngayo, akangondlela umntwana, uzabhekelelwe ubaba, but ngiyamthanda mina, ngifuna ukuhlala naye, ngifuna umunye umuntu. Angisho ukuthi into ezokwenza leyo, ngithe what if. Ingaba sisimo esingaba nzima kakhulu because zonke ingandiphatha kakubi. Okay. Ngoba anikwazi kahle ukujonga umuntu eqhubeka emenza isidingo, emenza isibhamu. Ekubeni nisazi kakuhle uba kahle akamthandi. Okay, ngiyezwa. Ngimtholile engcingweni. So akanqabanga ukufika ukhona. Ngicela ukuthi ungivumele ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi uzikhulumele wena naye. Ayikho ingxaki lapho sisi. Ngiyabonga. Babuke lapha emakhaya niyazibonela nani ukuthi ubhuti kahle uyabona vele ukuthi yes ofish bakhona olwandle baningi. And unalo udobo lokuthi adoba abanye. Kodwa yena akafuna abanye ufish. Yena ufuna lo fish lo awufunayo. Ukuthi baningi kanjani akazingeni, yena ufuna lo fish lo. So ngicela silondezele yena ukuze sokwazi ukuthi sikhulumisane naye. Angazi noma sizowina noma cha. Sike sithule nje sibe nesineke silalele ukuthi kuzokwenzakalani. Ngicela ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha yana kuyimpande zama-Afrika akhona ama-products. Noma bekuthiwa sikhona isifo ogula ngaphansi kwaso, kuyikona ukuthi awukazi uzusizwe thina sis-advertise, but uyalidinga usizo. Phumela obala ufone ko-062 219 7748 ubuze ukuthi mhlawumbe ikhona yini indlela ongasizakala ngayo kulesi sifo osafara ngaphansi kwaso. Na kanjani ngiyazi ukuthi usizo sizobhekela lona uzothola. Ngiyacela nisondezelene. Kanjani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubabani? uMamhlongo. uMamhlongo. Yebo. Uyakhumbula? Uyakhumbula sisakhula sibancane? Sawa lamaphendi la amakhulu. Yes, I do remember uMamhlongo. Now I used to wear it, ne? Yes, now I think I have 5. It's pink, yellow, blue. Then kube uphara ngakinawo. Kwakuphatha kanjani nje uthi kuthiwa wabizwa ngoMamhlongo? Ngangithanda njengangibona ukuthi ngifanelekile futhi mangigqoke especially masidlala lento ekuthiwa ushumpu ne. Do you understand masophakama iskate awuvele lisha nephenti lami so awungena nkinga no. Kwangichaza actually. Hey siyakwamukela ke mina ngumamtolo ngokandlela isibongo. Ubhuti uyamazi lo ohleli naye? Yes ngiyamazi. Umazela kuphi? From esikoleni. Oh, okay. Yeah. Mhlambe mesibuyele emumva nje kancane, sithatha indlela enanizwana ngayo.
mhlambe mawubhekile ngesingawe mase kuthiwa nebabangane nje usangavuma ukuthi nizona ngale ndlela nizona ngaye high school. Yes, because asasi close really kakhulu futhi. And ngangi-enjoy futhi nami bamngana mngana mayishine. Wahlakaniphiswa yimina, do you understand? Mina bengile ntombazane edume ngisho esikoleni ephaphile ne. Oh, okay. So mngana ameshayi like ngize ngisho ngithi hayi makanje kunje yabo. Umkhulumele. Yes, ngimkhulumele into eziningi. Yabo bele nhlobo like ngathi ned if ngayibeka ngesingisi. Yes. Lekuthiwa hayi zenza isihlakaniphi njani actually then bese ngiyafika hayi kahle bangisicefe umngani wami. Yes. Sazwana kanjalo kabi. Ukhona umuntu wakubo mhlambe oclose naye ngale ndlela le? Mina? Yes, umuntu wakubo. Umuntu ongimazi wakubo ubhuti wakhe. Oh, okay. Yes. Oh, ngiyakuzwa. So ke ubhalile kuhlelo lolo kulona njengamanje la kwa Black Life TV Plus. Unesifiso sokuthi akhulumisane nawe. Ebuka nje ehleli nawe kanje. So ngicela ngopha isikhathi sakho umlalele umngane wakho ukuthi yini la afuna ukisho kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye Mamhlongo. Yes, sawubona mfana. Yaphila. Right wena. Yaphila sibu. Kahle ndixolise nje ngokuba ndikuveze nje emakhamereni. Kahle inye into endize ngayo apha. Actually nama amazed ukuthi hayibo. Why uzungibize ku TV bra? Yini kangaka because siyakwazi no communicate mina now. What is it? Njengoba sengixolisile nje kwangaphambilini. Yeah. Kahle inye into endizele apha. Kuba ngizokuxelela uba ikhona indlela enziva ngayo. Okay. Ke ndiye ndoyika since besafunda esikolweni. Ndiye ndoyika ukuyiveza ondleleyo. Kuba bengicinga okanye ungase unikhabele kude. But namhlanje ndibone lona thuba elihle elokuba kahle mandize apha ndizoyiveza yonke into enziva yonke indlela hlahle eyenza uba ndizive ngayo yabo. Kodwa xa ungenangxaki ndiyathanda uba unimamele nje kakuhle. No, I think ngiyangalalela ufuna ukuthini kanjani yini lokuxakile ufuna ukuconfessa kumina. No, anginankinga actually. Ndingatsho ndithi ubhuti wami lo unomntwana naye akakuthandi kahle. Wow. Angizwanga? Njengoba besenditshilo yena unomuntu wakhe kahle aqondene nayo straight naye. Yazi ngiyashiya ukuthiwa kuhleka noma kufiwe ne? But yini ekwenza ukuthi uzungitshelele yonke ukuthi like ubhuti wakho akangithandi? Esiphi isizathu esenza lokho ukuthi mina uzongitshela ukuthi ubhuti wakho akangithandi? Like ngivezele kwenzakaleni, what happened of the side ngibizela kwama TV ekugcineni uzongitshela ukuthi ubhuti wakho akangithandi kwenzakaleni? Ngathi kahle kuba senikhathele ile ndlela leyakuphatha ngayo uba nomntwana kaMondli eqhubile. Okanye ndiyaxoka. Yebo ubhuti wakhe akayondla ingane kuphela into ajwayele ungitshela ngayo ukuthi uNSFAS wakhe akawutholi angazi kanjani which means akakwazi ukondla ingane as you know ukuthi ingane indlo ubaba. Uyayazi ba le mali bayiyaphhi lena le kaNSFAS. No, angafani ba wondla ngayo ingane. No, angazi ukuthi imali eNSFAS ukuthi yenza kanjani because do you know ukuthi mina nobhuti wakho actually ngamitha mina nakho bese ngizoqeda umatric it was 2024. Nambe ngimele ngabe ngisevarsity kuyimanje ngiyafunda ne. So angikwazanga ukuthi ngizoqhubeka nezifundo zami because I was already pregnant and kumele ngikhulise ingane even ngisho uma wami akasebenza ekhaya anginamuntu ozongihlalela nengane futhi nakhona into ekanjalo so that's why I had to drop out esikoleni. Uyayibona ke uma le uyidla nentombi yakhe nje le iqondene naye. Le ayithandayo wena kahle akuthandi wena. Ungumuntu nje wokusebenzisa wathi akulahle kanjani. Ngingatsho ndithi kahle uyafana nesikoro. Into oyisebenzisa uthi uyilahle xa seyigugile. Ha, uma
Hayibo, hawe. yena ukuthatha Shembe. kanjani kanti mina ndikhona ndiyakuthanda kahle kahle and futhi yonke into oyifunayo ngakunika nangxaki kahle kahle noba sowunayo umntwana. No, so mina Singamkhulisa sobabini umntwana. how do I know ukuthi wena ngeke wenze same thing ukuthi mina uzongisebenzisa njengesikoropa angithi, which means into eniyenzayo emndenini wakini leyo ukuthi nizoyuza umuntu emva lokho ngithi uyangibona ukuthi ngiyuza obhuti wakho, then uyabona ukuthi nawe uzophinda ukwazi ukungiyuza uzokwenza same thing applies enze obhuti wakho. Why all of a sudden wena uqala ukungithanda manje ngobani? Yini uyangidabukela ufuna ukondlela ingane ubona ukuthi ngiyahlupheka nengane? No, angiqalanga ngokuthanda kahle kahle. Udala kahle kahle ndaqala ukuthanda. Qha inye into ebinibethe. Luvalo kuphela. Uba kona bekuthiwa belungekho uvalo. Kufanele bakudala kahle kahle la iveze indlela le endikuthanda ngayo. But xa ungenangxaki nonto yokubana sibe sobabini. Mina benathanda nje inye into kahle kahle ebengayicela kuwe. Luthando lwakho kuphela. Do you understand if washo from esikoleni because nami even nganginayo crush kuyena ne? Oh, okay. Yes, ukube wakhuluma from esikoleni ngeba mhlambi ngithiwa ifuture yami ayibanga rundi njengendlela eyiyona today. Angikwazanga ngisho ukuqhubeka nami ngihambe ngiyofunda kuyimanje njengoba ngisebenza nginokubamba itohe mandiyeni ngenzela ini ukuprovide ingane yami. Umama usemdala umama akakwazi ukuthi umama ahamba usebenza ne? Kusebenza mina imagine mina ngimncane kangaka ngiyakwazi ukuyosebenza but if washo from esikolweni which means ngizoqhubeka nesikole wawungeke uzungimithisa ungilaxaze kanjalo just like ubhuti wakhe enzile njengoba uzongitshela namhlanje ukuthi ubhuti wakhe uneyintombi kanjani enesifasi yawuthola umnika izintombi wena awazi uzombamba ubhuti wakhe ukuthi contact business. No, ngike nginotice like ngikhuluma naye efonini umuntu uyangibamba ngibhekisa le sometimes kuke kukhulume ngisho umuntu wesimame actually kuba uyena ophendula ifoni hayi akekho usibanibani ne so ngingabi nankinga ngidrop ifoni lapho ngigcina ukumfona umfonela mina it was 2 months back ne iyangithuka futhi intombazana actually if ngakhuluma iqiniso mina ngifonela ubaba wengane ngimtshela ngendaba yemali ukuthi ingane idinga u1 no2 no3 2 months back. Yes, it was 2 months back. So uma ungaxhumani nisathandana qa? Cha. Oh anisathandana. Usamthanda? Yeah, khona lokho ukuthi okay, baba ngane yami ngiyamthanda as ngangimthanda like before ne? Because ngangimthanda so mawuzwa manje ke avela aqhamuke kanje ubhuti ufila ini uzizwa kanjani? Okay, mhlambe ngiyenze ukuthi unesilonda sokuthi wayengashongo e-high school but manje mase qhamuka kanjena ke kufika nemqondweni wakho. I'm overwhelmed, angazi anginamazwi, I don't know what to say. Ngi-confused actually ne? Ufila ngazo sikhona nezinto ofanele uzibuze. Yeah. Okay. Ngicela ukunikeza isikhathi esincanyana nje ngizohamba bese ngiyabuya mase mhlambe kudlula isikhathi nyani sengibonise ngixoxele phansi ke okusenhlizweni yakho ungaqhibi keep njengoba naye ikhiphile ngizobuya. Yeah. Manje ngitshele uthini? Uthini? Njengoba bengisakuxelela ukubana ubhuti wami ahlahla akakuthandi. Yeah. Mina inye into bendiyibona uba xa uzoqhubeka ujole naye okanye uzixelele uba uyakuthanda into kahle kahle engasoze yenzeke. Uba kahle kahle nawe soyayibona uba yikho inqubekela phambili. Uwe nobhuti wami. Do you understand ukuthi like ngihethekile njengamanje ngi-confused, I don't know ukuthi ngizophendula ngithini. But actually mina as you know angaze ngakuzonda ne? Yes. Yes. But uma ukhuluma kanjena ukhuluma njengokuthi umuntu oyimisele ukuthi ube responsible for mina nengane yami, which means actually yona into ebengeke ngibe nankinga ukuthi mina nawe mhlambi we could start afresh like angazi but okwamanje ngisa-confuse ekuhambeni kwesikhathi sobona ukuthi simisa kanjani silungisa kanjani kuko konke sixoxe sikulungise ne? But only if wena unganika nje ithuba kuphela. Yes, I'm willing to give you opportunity as I'm saying. Yes. Yeah. But ngathi lonto into engenzeka nini okanye yabo
No, noma inini mhlawumbe sihambe sodla lunch, so sihlale phansi, sixoxe, sibuyiselane njenga before, ne? Or some ucommunicate. Yes, kube right nje. Nalapho ahlahla ndiyibona into eyinkinga. If nje wena umind, I don't mind. ndiyatsho ndithi ndiyathembisa uba ndizawuphatha kakuhle. Ayikho into kahlahla ndizoyenza ebheke ecaleni okanye bendikutshonisa ngapha nangapha. Nguwe nomntakho sendimisele kahle kahle uba ndimkhulise nobabini. Sikhule sonke, umntakho naye ndimkhulise. I don't mind uba si-step fighter. Okay. But only if wena you promise ubana ngeke ube sabuyela kubhuti wakho. I promise. I do actually. Yeah. Yebo. Ngicina ngokuthini niphetha ngani? Into engiyibonayo ukuthi as actually I told you ukuthi nganginayo vele crush kuyena, ne? Yes. And namanje ngimbuka usangichaza usawuyena lo Sibuye engimaziyo, ne? Okay. So angiboni mina nginenkinga ukuthi ngingajola naye. Oh, okay. So actually yena, which means uyena umuntu waba igwala. If kuthiwa wang-approach, ne? Ngangengilokho ngishona le nale ngangizoba i-girlfriend yakhe, ne? Ngeba kufika ngikubeni ukuthi mhlawumbe ngiqoma ubhuti wakhe lo ngikhanda isikorobo njanjani isilima sentombazana. Which means mina ngiyintombi enganangqondo mhlawumbe. Nokuthi okunye ngicabanga mhlawumbe behleli bo2 kanjani angazi nombhuti wakhe uyazi yini ukuthi usengishelile lento ayikhulumayo noma utshela ubhuti wakhe ukuthi uyangithanda angazi. Ufila kanjani mayikhuluma nje? Ngathi uyabona ukuthi izinto zahlangana. How do you feel? Ngasho kahle ndithi I'm surprised because bendingalindelanga uba ingaba into engenzeka msinyana because yonke le minyaka le ndiyimutshileyo ndingamxelele indlela le ndiziva ngayo. Ndifisa ngathi bengathiwa ibiyinto ebende ndayiveza kuqala phambi kokuba ubhuti wami afike. Yeah. So ngicela ke umpromise ukuthi uzomphatha kahle, angeke uzumenze azizwe esathandana nobhuti wakhe ebese ethandana nawe ke manje. Ungamenzi kambi, ungambukanisi nabantu. Yabona nje i-energy oyifakile, umfutho ofakile ukuthi uzumlethe kule show, akube lo mfutho ofanayo nomfutho ofanele uwufake kwi-relationship yenu nobawu2. So ngicela umpromise ke manje ukuthi uzomphatha kahle, uzomnakekela, uthe awumind ukuthi ube stepfather. So ngicela ukuthi nengane yakhe futhi angisho ingane yabhuti wakho. Yes. Ufana ukuthi ingane yakho nawe. Yes. So ungakwenzi ubuhle kube ngazi ukuthi umthwalo manje angisho ukuthi uyamthanda, umthande kanje ngoba nakho anje yonke into yakhe naye. So engicela manje ukuthi umpromise ukuthi uzomphatha kahle, uzomthanda, ngeke umoshele isikhathi, uzoba yilento nje phezulu ekhekheni empilweni yakhe. Yes. Ndiyakuthembisa uba nasoze ndikubhekele phansi. Soze imizwa yakho nje ndiyithathe ndiyiphosele lelwandle. Njengoba kuthiwa hlahle uthando lunzulu njengolwandle. Uba soze ubazi ubunzulu belwandle ungakangeni kulo. Kodwa into endingayitsho kuwe uba ndiyakuthanda hlahle. Ufila kanjani? Another side ngihappy kwelinye angikazi ngizothini like I'm in between. Wena usaxakwe ukuthi nje ubaba wengane this ubaba wengane that usazokhuluma wara blah blah. Usazoba umsakazi asakazi. Usazofika ivongovongo nedi we understand mina into engifuna uyibona ukuthi uyobambelela yini nalapho. Ne? Uyobambelela? Yes, I promise ukubambelela. So mina I don't want ukuthi mina mangimnika uthando lakhe kufane same njengento like yabo ngobe promise ukuthi uzoyinakekela ngisho ingane. Even if mangithi mina shodo 1 no 2 no 3 he must do that. He must. You understand ngisho? Yes. Enye into engifisa ukuthi ungayikhohlwa ukuthi umzimba womuntu esifazane awubusafana kanje ngokuba ekade engenayo ingane noma esenengane.
Bakhona-ke laba abanemizimba emihle uthole ukuthi akabonakali ukuthi unamntwana. But iningi lethu liyabonisa umzimba uqamba amanga. You can see ukuthi okay lo muntu unomntwana. So ngiyacela umthande nanoma kuthiwa unescar noma kuthiwa unomthungo noma unjani. Understand ukuthi umuntu wesifazane oselethe usana emhlabeni. Ungaqale phansi manje uma usumbone esekhumulile yonke into ubuthi bengiyakumoya ingcwele. Ungayenzi leyo. Okay. Understand isimo ukuthi sesila manje focus la. Ungabi futhi nesilogozana sokuthi uthi ukuba ngafika kuqala ngabe ngifica ngenjena ngabe this ngabe ungayilapho. Angisho ukuthi uyamthanda. Yes. Mthande njengoba enjena ke. Okay? Ngicela niphathaneni kahle ke. Sulwinile uthando sesibheke ekuthenini ke ubhuti wakho methola indaba ukuthi kuzokwenzakalani but okwamanje singafocus lapho asifocuseni uthando lweni about because uthando usekunikezile uculi yamlingana. Mbuke lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi niyazibonela nani ukuthi siwinile yazi nkosami. Lento engihlezi ngisho ngithi mina mangina something enhlizweni yakho noma emqondweni wakho musukuthula bathi ingane engakhali ifela kwiprema. Musukuthula isho ukuthi ufuna ukuthi usizwe ngani isho ukuthi ukhala ngani sibone ukuthi singaphuma sibheke kuphi ngehlulwe into okay mayihlula wedwa angibona ukuthi singaba u3 4 5 singahluleka into eyodwa siba u5 ngeke kwenzeka mfethu usizo nje sizolufuna silibheke so sithungathe sonke mekubiza ukuthi sihambe semazweni singamane sihambe semazweni kodwa wena mawusizakele musukuthula mawunenkinga ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nesiwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi pharmacy Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.